Okay, sanibonani guys. I hope niyaphila. Okay, igama lami nguThembonyana mhlawumbe niyangazi. Okay, the founder of Nyani Media Present. Okay. Le video ngeke ngasho before uJune nje usaphakathi ngasho ukuthi ngizoyiposta ngi-announce le ndaba. Ngisho ukuthi guys le inithi njani i-webseries le kanhliziyo ngise ngeke ngisakwazi ukuthi ngiqhubeke nayo. Episode 4 yona episode yokugcina khona ukuthi uma ngithola idatha ngizokwazi ukuthi ngiyiposte bese ngiposta nale video. Okay guys, yona episode yokugcina guys due to some reason because ngizorelocate and futhi nesikhathi angisitholi kahle isikhathi esanele sokushutha ney'ngane ney'ntunjana. Siqhubeke nendlela ukuthi ngibhale iscript so nje ama-episode of all awakhona wona azophuma guys. Yeah, ukuthi uzobuqhubeka what angazi because nami ngiyarelocate manje but bengathanda ukuthi guys support umsebenzi wengane guys. Yeah, thanks a lot, ngiyabonga.